Hey, lokho ibe right. Urathi ilanga ngingakwenza. Hawu. Hayibo. Masakho lapha ngathi uyinkonkona. Kanti ngisempumalanga ngiveza. Bakhona ongqengile eMpumalanga. Yini? Ikabana. Oh. Bese ngana ngabantu bekhona. Athi red flag. Oh, Besho. Sengaze ngihlafuna noplastic kanti ngilayi. Uyisithutha eqedile ngey'thombe. Ha? Uyisithutha eqedile ngey'thombe nangey'sene. Isena kanjani iy'thombe lo Ngingabusho ukuthi right yini mina ngingaka. nokuthi uyisena uma yisena kanje phela izolahla iquality. Mangabe Ngizofika yisena. email lokuzana izinto. Hey, leli bhutwa leli. Wow, sanibona. Ngithi sanibona nethwase. Ha. So 300 lo. Omatha. Ngithi babo sikhumbuso wamaci. Hey, nidla ilokuzi. Ice block. Nidla ice block lana. Yazi lento. Yazi ukuthi lento le ngangiyibukela kude esikoleni ngingakhere. Wona ngithi ingane seyikhulile zidlo ice block. Ngithi mina ingane zeyigwili lezo madoda. Zidlo ice block zihlephulela ziphi manje? Manje yona ngathi ngisafunda grade 7. Ngavalelisa ka 19 kumama. Mama sengihamba. Ngakhohlwa umsizi. Hayi. Wathi mama ahambe kahle mntana ufunde kahle. Ngacela mama futhi ngizofunda kanjani ezingane ezidla Siphathe imali. Ngabuya la yase ngikhohlwa umsizi wabe mama sengihamba. Sengihamba ngempela ke manje. Hayi, wathi mama ngambe kahle ngabuya la sengikhohlwa ipeni ke manje. Hayi mama. Ngihamba angihamba ipeni ngisaliboni ngilibheke ngiyahamba ukuhlala khona isikhoma sakhe. Mama dali ikho ipeni lakho nandi. Hambe esikoleni. Ngisabathi uzodikela ubaba ethi naku kuyifrand ukukela. Ngangike ngiqume mina ekuseni lapha. Ngithi ngiphethwe isizwe ethi gogo la imali yokukhela siphela manje sisi mayeholiwe. Wangithwa uthi uphethwe isizwe uthi uhamba ngenyawo eklinik uzosinda kanjani ngenyawo eklinik? Ukhele kayi 1 ngenyanga mphethwe esikoleni. Neshumi kuthiwa. Neshumi na. Kodwa ngikusethwa udla imali. Uxa ngidla ishumi. Ishumi losheleni. Kodwa kwasizaka lokho ngoba Yewangisiza lapho mina. Ngathi ngisuka ngathi mangiqala ngishuza ama-history lapha ngabe ngishuza ucommerce. Ngafika lapha kubalwa imali lapha kwa-accounting. Zonke lezi imali engangiyibala. yizo lezi bani. Yizo lezi. Lezi imali engangiyibala laphana sengiyaphatha weke. Sengiyaphatha. Azingididi weke. Azingididi weke. Respect the value of money. Ngihlonipha ngisho isente eliphumayo. Awusuka manje. Ayikho imali ephuma ngithethe. I'm well. Niyaphila emzini wakobiyela Ngihamba neziminofu lapha. Umnikazi wengoma yase-art. Hawe madodana. Asiphela lamabhinga langu masifake kulokuzana. Kwi-top 10 ingane zawethu. Awucabanga nje ngo-New Year kuqhuma ama-cricket siphethe amabhodi kanje. Imali. Vele kuvalwe itati indoda nendoda ihosha ibhodi layo. Baba uphuza ungajwayela vele ukonde ukuthenga umngenandlini into ungawuthengi mabe bebuza bathi imali yomngenandlini bayifuna abantu ukuthi ngeke bayithole. Qala liyagqilaza lento. Iqala liyagqilaza uyayibona ukuthi iyakuvuna. Iyakuvuna umuntu ongondli. Intombi mayicela imali uyidlala ngoba ukuthi ngeke uyithole. Qala liyagqilaza. Ngicela imali yekhanda baby ngeke uyithole. Ntombi yami. Iqalile wonke umuntu mayecela into nje mfethu iyagqilaza into isiqalile manje. Awu nabaningi abantu ekhaya baningi wezwe. Ninjani Nkosi yami? Benginesifiso esiyiphupho lami leminyaka nyaka ukuthi nginenze lo msebenzi kaQuality estudio siwenzile umsebenzi sewuphelile. Ngiqani mhlambe namhlanje ngo6 o'clock makuphazamse ku6 kuzoba u8 sizonethulela i-CD cover. Sonethulela i-CD cover nginethemba lokuthi siyobambisana. Bese kuqala lapho ke. Bese kuqala lapho ke lento iyagqilaza. Njengoba belushila unyazo phezulu kodwa nawe uyazi uyithathephi le. Lento iney'mpande zayo. Isuka kude lento leyo. Izifike nje ezulwini. Iyaflow iyihambela. Yabona njengoba sasaba ephephi. Yayibona manje yenza nje iyabalabala. Hayi bafowethu nje emini ngomsombuluko besithi asiqale ivini sinazise ukuthi intambama
kuzophuma i-CD cover ka-quality yomsebenzi wakhe uqedile e-studio. Studio. Kwayana i-studio kukwayani. I-studio kwayani. Saze Etax studio laphana usebenze noThuthano engineer uMphandlo. Yeah. So nyasibane nebusuku ntambama. Bese ukuthi ngomhla ka-24 September. Iyaqala manje lento. Ngomhla ka-23 nje kahle ngiyakhipha i-CD. Mhla 23 September. Mhla 24 sobe silapha kumbuso wamaciko ama-CD yawo bekhona. Ngizoqala nje namhla ngithi ukubathusa ngezigi zika-14 nje la kwi-CD company. Bese iqala lapho ke lento yakhe. Hayi, bafowethu kulungile nibe neminete, nibe nesonto nempela nesonto elihle ya. Ya nisebenze kahle bafowethu. Abasebenza emafamily okukhanda iqhubo. Siyajabula bafowethu. Mina ngimoshe wife yomlungu njalo lapho ni. Nibe right bafowethu. Imali yase-Absa bafowethu sisayilwela ukuthi idlala okhosini kwaba nephutha laphana i-advert yakwa-Absa manje sisazama ukuthi sithole indawo right yokuthi ingene lapha ngoba i-advert yakwa-Absa promote u-Absa kanti u-Absa ufuna ebhadale so ningamangala ukuthi yini ingadlala okhosini sisalungisa leyo nto nezinye ikhulu iphathe manje iphethe manje abasuthu nje sisuke ulungisa le ndaba nezinye ikhulu asithemba izolunga bafowethu nanilwele phela ngoba niyazi ukuthi ngaphandle kwenu we are nothing ngaphandle kwenu we are nothing asilutho ngaphandle kwenu singena okonje siyashintsha yebo Nibe right ngoba ngifuna ngifika lapho ngoba ngifuna ngifika lapho ngisense location yale phone santhanda. Okay, boys. Baba uhambo lami lizoba lifishane ezweni ngisonto.